Kahlala uthina kuzo thina. Angisho ukuthi sengiqhubekile hayi ukuthi bangcono ukuthi bacabanga kangcono futhi benza izinto ngendlela ehlukile kunayo. Mina ngicabanga okubhedayo. Esikhathini esizakanani ngicabanga okubhedayo kwini. Manje ungenalutho, yazi ungenalutho ngakuxosha ngakwenza umuntu. Wena namhlanje uzongitshela lo shinto ongitshela wona. Thina hlahleke imanguza. Thini? Sanibingelela nonke emakhaya ku-Black Life TV. Kwesinye isiqephu sikhipha izimfihlo nehlelo noLongstar. Namhlanje vashela umfowethu othukene kunodaba naye afisa ukulidalula. Sawubona njani? Yebo sawubona. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka nendawo. Mina bonke ababukeli emakhaya ngiqhamuka endaweni yasemakhaya eDandi. eDandi. Yebo. Okay, ubekwa yini la? Mengifuna ukudawula imfihlo. Ngixhumana nomathandana wami engangithandana naye. Okay. Eminyakeni emithathu edlule. Eminyakeni emithathu edlule. Yebo. Okay, uphi ngoba ufuna ukudalula imfihlo? Naw uhlala eDandi. Wamshiya eDandi? Yebo ngamshiya So eDandi. akekho la eThekwini? Akekho la eThekwini. Ima uhambile eDandi weze eThekwini usuqhamuka usuzomfonela ngeimfihlo. Iqale kanjani le ndaba? Le ndaba iyangidla mengifisa nami ukuthi idlule enhlizweni yami sikhulume naye seyidlulise ngoba sekhona umathandana omusha. Ayibo. Okay, asiqaleni ngalo wasemakhaya. Umuntu onjani? Yena umuntu onothando, umuntu obezela ngiyacabanga ukuthi usangilindile. Ukulindile? Ngiyacabanga ukuthi usangilindile. Hayibo. Wayengithanda kakhulu. Futhi wayenezifiso nezinhloso ngingasho ukuthi usagajwe yithemba. Ngempela? Yeah. So nina zingane? Asinengane yodwa. Ningane yodwa? Yeah. Nosiso seDandi. Yebo. So manje ke ngobuthi ke na omshiye khona 3 years ago nisakhuluma efonini? Asiyaxhumana sometimes. Niyaxhumana. Masixhumana mayelana nengane. Useyazini ukuthi useshiwe yena? Akazi mengifisa ukuthi sixhumane naye sikhulume ngalo daba. Indaba umshiyile ngoba uyazi ukuthi ke nomuntu othembekile oseli lapha ekhaya othe hawu ngcono ngoba uyosebenza eThekwini sekuzongena imali ekhaya. Ukuthi ngithola uthando sengithole umuntu ocabanga kangcono umuntu ozayo endaweni zasedolobheni. Oh, ucabanga ngcono? Awucabanga kangcono Okay, afana nomuntu wasemakhaya. Asibaqhathanise. Yini leyo la eThekwini ayishilo lo wasemakhaya ongayishongo? LwaseThekwini noma i-advisor noma ekhuluma nje unikeza umqondo ohlukile. Also unezinto eyaphambili. Ukhulumisa wesifundisi. Uze uyasmile uma ukhuluma ngalo waseThekwini. Lo wasemakhaya ngisibonani ismile. Uthando olusha. Uthando olusha. Senesikhathi esinganani ke nalo la eThekwini? Unyaka nenyangana. Unyaka. Yebo. So yena uyimisele ngani ke ngaye? Ngifisa ukuthi sishade naye. Ikhona bese niyenzile. Sibe nomndeni nengane. Asesinengane. Angizwa? Sesinengane kahle sesinengane ezimbili mase. Sinengane la eThekwini? Yebo sesinengane. So lo la eThekwini uyazi ukuthi washiya umuntu emakhaya? Naye akazi oseThekwini akazi ngashiya umuntu osemakhaya osemakhaya akazi ngashiya umuntu eThekwini. Mengifisa ukuthi sidlule kuyo le ndaba. Abazali bazothini ngoba ngiyazi ukuthi le culture yasemakhaya mawuthe uyabuya base belindele ukuthi uyabuya. So manje ke usuqhamuka usuthi wena usubona amandlela akuhlaza ngala. So abazali bona bazothini usushiya ingane yasendaweni? Khona kuzobanzima mengifisa ukuthi bamukele ngoba ngokubhama kuzobanzima bese ngosibara endaweni yaseNdokente. Uyacabanga? Yeah. So manje wena ugabha ngo-Black Life? Ayikho into wenziwa sengiqhubekile nempilo. Akukhulume ngalo waseThekwini ke nahlangana kanjani? Ngangumuntu oyesecurity futhi edayisa kulesikole ngikade kusona ngikade esikoleni. Okay. Esikoleni se-Overport. Se-Overport. Yebo edayisela iy'ngane efika ngabo 10-11 ezodayisa isikhathi se-break. Okay, so yini yakuthatha ngayo? Umuntu onesizotha, umuntu osex, umuntu owathandayo abantu uyaxoxa. So lo semakhaya kanalo? Akekho creative lo semakhaya. Akekho creative? Axhumene nabantu kakhulu. Hayi bo phela. Usuke wamthatha wamusa eThekwini wamletha la eThekwini. Lo semakhaya uzobona ukuthi ke akekho creative noma ucreative. Ngisengihlangana eThekwini. Useke weza la eThekwini?
ngasho ngithi umuntu mengichaza lifestyle yakhe umuntu ofana umuntu wanongoma yeze ngwasedandile wasemakhaya imali usuke wamletha yini la eThekwini asehlangana la la eThekwini eThekwini ubehave kanjani ke mayi la eThekwini hayi ajwayeli nje usaphila isifama ayabole ngeyimangalo so manje mase simfonela ucabanga uzokuphendula kanjani ngicabanga uzoba nodaba uzoba nolaka izinto uzathela phezulu plus uzobe ngalindele so umuntu onolaka umuntu onodaba so silindele uhlanya nje hey wena ungajabula umuntu wakho enisuka naye emakhaya ezokutshela ukuthi hey uphila isifam wena sengifuna umuntu waseThekwini anami ngibe kanjalo kuyena kodwa ngizocela phela ukuthi phela uzoyibona le show angithi yazi uyakwazi phela yena ngisho noma singakufihla kodwa yena uyakwazi ukuthi uba bakunjalo ma so manje ke uyacabanga mase kubona uzothi hawu mina sengibizwa ngesifam ngoba sebona abaseThekwini ngizocela ukuthi amukele noma kunzima kube njani ngithi noma kunzima ngizocela ukuthi amukele amukele yeah yo hayi ngiyamuzwela ubhuti uthi kena usebone usisi basedolobheni usisi waseDandi akakwazi ukuba creative asimthindi usisi waseDandi simbuza ukuthi indaba engekho creative usu-ready ukukhuluma nosisi waseDandi yabo sengiready hayi ungiqedile uma uthi akekho creative ngifuna ukumuzwa kahle hello sabona sisi unjani ngiyaphila ngisacela unginyusela ivolume yakho bandla ngikuzwa ungangifaki kwi-speaker ya ngathi kungcono-ke ulungisdala waka-Black Life TV kuhlelo lithi sikhipha izimfihlo singakwazi ukukhuluma okay ngiyabonga la ka-Black Life ngihleli nomathandana wakho uthi kunodaba afisa ukutshela lona okay ngiyabonga ayibambe kanjani yebo sawubona yebo uthobeka nokhuluma naye yebo ubaba wengane yakho babaphelele ukukhuluma naye mengithi angiconference la kwena ngikhuluma iqiniso wenze ukuthi nawe ungamelwa impilo wazi ukuthi umngiphi wazi ukuthi umngiphi khona umathandana omusha esenginaye mengithi akutshele ukuthi senginoma kamelo ngakho mengithi angiconference mase ngisho ukuthi nawe uqhubeke nempilo ubone ukuthi umisa kanjani ngoba sengitholile ingane ayisekho indlela sesingamisa ngayo asenginesikhathi unyaka nezinyanga ezimbalwa mina ngihleli la emakhaya ngithi babengane yami uyozabela nengane yami yena usefike ebona abangcoli kunami usuke ngitshela lo shito lomtshela wona nakhona uzongitshela ngobhlikilasi engingabazi baqhamukaphi bahlala thina nguthi angisho ukuthi sengiqhubekile hayi ukuthi bangcono ukuthi bacabanga kangcono futhi benza izinto ngendlela ehlukile kunayo mina ngicabanga okubhedayo esikhathini esizakanani ngicabanga okubhedayo kwini kanti ungenalutho yazi ungenalutho ngakuxosha ngakwenza umuntu wena namhlanje uzongitshela lo shito ngitshela wona thina hlahle ngimanguza thini isinqumo sengisithathile ukuthi angisithathe ngedwa ngicela ukuthi wamukele mama wengane yini engizoyamukela la yini engizoyamukela mhleli mina la ukhulisa ingane ngingedwa wahamba la wathi ngifuna umsebenzi ukukhulisa ingane yakho kodwa ngiyaqinisekisa ukuthi imali ngiyayifaka ngizoqhubeka ngisupport ingane yami ngicela ukuthi wamukele ukuthi sengiqhubeke nempilo lalela yabo ngoba usuthi angiqhubeke nempilo yami okay ngeze ngicabele usuqhubekile vele yona neyakho futhi mina phansi kwesibile nawe akukufanele kuhlanganisa ingane le enginayo la iyazi kahlahle nje futhi okuphuma ku-asabdini hayi ingane yethu uma uthi yakho yaphela eyethu yami ngane uhambile yona la wangishiya nengane wathi ngizabela nengane
njengamanje uzongitshela lo shit ongitshela wona manje ayikho into engihlanganisa nawe akusiyo ushit inkulumo ehleliwe inkulumo ehlelekile ngizoqhubeka nengane yami ngiyikhulisele ophuma kuwe angisakufuni ubeka nalapho bazona ukundana yazo abantu bokumanga ngithanda ube ungenalutho wena namhlanje uzongenza kanje amacela wamukele noma uhlungu ma ubona impilo engathi usilula nje kalula nje kanjalo wakhohlwa imumva wacabangela phambili awudoti yezwa udoti kube kuyangaba a strong language it's a strong language yathi ngasemakhaya bahlonipha abantu makhuluma nabo ngathi awufundisekile kahle angivanga ngiyabona manje nalokho esikhathini esizakanani nginawo esikhathini esizakanani amanzi siwaphucuzeka mama ngicela ukuthi singane siyisupport sikhulise kahle angivanga mina uthi mangicela ukuthi singane siyisupport sikhulise kahle ikhule njengazo zonke izingane hayi lapha khona bazokuzalela ingane abokuzokwazi ukuthi uyikhulise ube nayo uthando la ngoba leya ukuthi ngiyafana yamdinga ubaba wami ingane lengane lesoshiye la njengamanje ngizokujikuzokubekile nempilo uyoqhubeka zokubanjenike ebhotini uzosuka futhi lapho kulelo dolobho uye kwelinye uphinde futhi uthole omunye lutho la ngikhona sengithola umaqondana isinqumo sakho akuthi ngiyakuvimbela cha ngengizinto futhi isinqumo sakho uwente wasibona si-right kulungile kodwa okumele ukwazi mina ukuthi ufanele ukuthi ubuze ingane ungayibuze yami ingane ungangifonele nje futhi imali yakho ngiyayibonga ngizobona ukuthi ingane yami ngiyiphilisa kanjani ngabe ngiyiphilisa ngizobona ukuthi izokhula futhi angisekhona ngizokweseka angidingi usoka kwakho angidingi ukwehlulile okusho ukuthi usahluleke wahluleka ungangibophi ngokukhuluma njalo uzophinde futhi ungebophe futhi sahluleke yasuthi awunadanki ngithi ungakhuluma kanjalo mase uyangibopha kusasa ngoba ubeyazi ukuthi ngiyondla mina ngisiyo babohlulekayo angidingi imali yakho omkhulu uzobondla labo othanda ukubondla le eyazi akufunele ukuthi ukuhlanganisa nawe ngoba mina ngihlalile ngazinza ngithi uyinto bakwangane yami uyozabela mina nomntanami yena manje uzongitshela i-relationship wakho ngibonga ngesikhathi sakho nangakho ungilinda ma ngithi ngibonge nangesikhathi sakho nangakho ungilinda forever ngizalisa ukuze bezi ayikho ehlelayo la ayikho nje nakancane asengakhiye la ngikhona asibonge ma engingakusho ngithisela inhlahla yezo ngithisela kodwa futhi ingane yami phinde uyibone esweni lakho akubuhlungu lokho ma ungabe selfish ma ngizozazoyikhumbula kanani-ke kangakanani wena-ke ushile la ngavuma ngasala ngathi ngizokulinda uzokuthi wena namhlanje uzongitshela ukuthi uzongitshela ngisafishi mina asixolisa kodwa ingane ngisazoyidinga awusiyokwamukela ma ngithi usiyokwamukela ngamukela ukuthi uqhubeka nempilo yebo asibonga hayi khululeka uqhubeka nempilo ngizoqhubeka neyami la uqhubeke la uthi mina nawe ingane yakho phinde ifonele nemali yakho izovayithe ngami amagama ahlungu lona azoba mnandi ekuhambeni isikhathi sishaka lapho uzokubona lokho ukuthi akunathi kahle le ngqondo yakho le kunalowo othi usungcono ngayo uyikolile uzohamba la emshiye lapha khona uphinde futhi uthole omunye phambili uphinde futhi ugijime live usuku hayi organization engisize kakhulu ngakwazi ukudawula imfihlo yami e-Black Life ngathi uyicela ivuthiwe kodwa ukubonga kwayo
Ngahlahla uzazi. Awukhula ma. Ukhula, akukhombisi ukukhula lekwenzayo. Akukhombisi. Akukhombisi. Banyako zasibonge ma. Ayikho nje into elibongayo ngoba nje uyayisa. Unjani sisi? Ngiyaxolisa ukuthi-ke na ubaba wengane yakho ukhuluma kanje kuwena. Ya, kodwa uyakhombisa ukuthi ishuthi ungenza kangcono yabo. Ya. No, asingancisha ingane ithuba yokuthi yazi ubaba wayo. Yabo, asingakwenzi lokho ngoba izolimaza ingane. So asenze sure ukuthi ingane yona inayo access to ubaba wayo, kodwa wena-ke wenze sure ukuthi-ke na uqhuba ngempilo phambili. Wenze sure ukuthi ukhetha wena. Ya, siyaxolisa kakhulu. Ngiyabonga. Ukhuluma kanjani nabantu besifazane kanje? Ngirafu ma. Urafu? Ungamtshela umuntu wesifazane ukuzalela ingane ukuthi yena usubona abangcono? Ehleli lapha edandi elinde wena. Ukuthi kunesikhathi siyaqhubeka mama. Uma ngibeka ngixolise la ukuthi lesikhathi siyaqhubeka simile. Cha phela bekungabalula nje ukuthi umtshele ukuthi mhlambe uthando seliphelile. Usho noma yini ezombambatha. Kuthi intombi ayalini. Akazi kanjalo wena nami. usungitshela ukuthi-ke na uthola abangcono. Awuqhubeka nempilo ucabanga kangcono ukukhula ngiku-upgrade empilweni. U-upgrade-ile? Anga-upgrade. I hope i-upgrade yakho izokuphatha kahle yazi. Ungaphindeli-ke emuva-ke edandi. Angizokudedela umvanya phambili. Shuthi useney'ntuli zasedandi yena. Abantu abaphuphile bona basemakhaya nami sengadevelop. Hayi bo, ngiyakhuza. Yawazi umhlaba uthi akona wakho. Akunjalo ma. Uzokushaya umhlaba. Into engelula ukuthi yenze sengayifundisa ukuqaphela nami empilweni. Ngicela mandla uma uphuma nje la uphinde umfonele uma wengane yakho. Yebo. Umuntu onengane naye lo. Uxolise, usho ukuthi awuyibekanga kahle le ndaba. Uxolise kuyena because awuyibekanga kahle. Ngoba ke nakusasa yena lo othi-ke usu-upgrade lo creative angakubonisa amabele enyoka. Hey. Awala eThekwini phela yena ngithi. Yebo. Uzokukhombisa isithekuni. Hey. Emanenkini. Exactly. Azoyifundisa khona ukuqaphela. Hayi shame. Hayi nangokubhutethi-ke usethola aba-creative. I hope bangamkhombisa i-creativity yabo-ke bala eThekwini ukuthi umhlaba unjani. Bamkhombisa ama-colors. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi la ku-Black Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe. It's the Black Life TV.